Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, akekho ufana naye. Ngizwe ivoice yami ngathi ihoze angazi ngizothinjani, mhlawumbe umkhuhlane uzama ukungena ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Umkhuhlane awunasabelo phezu kwalo mzimba ngoba ugitshelwe inkosi uJesu. Sathana unasabelo, uJesu Kristu inkosi phezu kwalo mzimba. uJesu Kristu inkosi phezu kwalo mzimba. uJesu Kristu inkosi phezu kwalo mzimba. Hayi sengithandazile-ke sengiqedile. Ngeke usaqhubeka umkhuhlane uma bekuwukuthi umkhuhlane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngibingelele ey'ndaweni zonke la kufinyelela khona uYouTube wethu naphesheya kwezilwandle. Ngibingelele emazweni angaphandle kwe-Afrika, kwe-South Africa, naphesheya kwezilwandle sengishilo, nani enikhona eMzansi. Ngiyanibingelela. Ubaba uNsibande uthi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Hayi-ke bafowethu, siqhubeka nenkonzo yethu. Izolo sibe nenkonzo ethe ukuba yinde futhi ephumile esihlokweni esihlala sikunaso njalo. Akulutho-ke lokho, phela ngigitshelwe inkosi ngisebenzisa ngendlela eyithandayo. Nanamhlanje ngiyavuma izongenzisa lokho ekuthandayo. Ayike ake siguqe sikhuleke sisondele enkosini. Ngibonge kakhulu bonke abantu abafakazayo ngendaba yokuvuma izono. Sisawakhompayila-ke, ngisazowadlulisa kubaba uJala ama-VN, siwakhompayile abe yidocument eyodwa uma kungenzeka. Angazi noma kuzokwenzeka yini. Uma kungenzeki mhlawumbe kuzoba ama-documents amabili noma amathathu, bese kuthi-ke sihlale silokhu siwaphosa nje ekhaya lezwi, siwaphose noma sizowaphosa ku-YouTube. Angazi kodwa sizobona. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye, akekho ofana naye. Sizobona ukuthi kuphi esikwenzayo. Baba uJali mhlambe mayemaningi azosihlupha noma kufanele aqala ngene ku-YouTube bese sifaka ifayili ka-YouTube ukuze noma ubani obukayo abuke into ku-YouTube, mayeseyifuna shone ku-YouTube ayithole kuze kube yidocument eyodwa. Angazi baba, kodwa-ke ngishiyela kwena njengo-chair, usihlalo we-IT ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, kodwa bengingajabula uma kungaba yidocument eyodwa. Kodwa ngicabanga lena ecompressekile egcina ingaveli kahle ukuthi i-VN noma yini, angikholwa ukuthi right, kodwa ngazi mhlambe kuzobiza ukuthi ufake wakhe idocument ka-YouTube bese-ke ungithumelela sidonse ku-YouTube sesifaka-ke ekhaya lezwi. Kusho ukuthi-ke abanamadatha ka-WhatsApp only ngeke bekwazi ukuyi-accessa lo document. Kodwa uzozwa kuyamangalisa abantu bekhuluma ngendaba yokuvuma izono nobumqoka bokuvuma izono nobumqoka bokuzibhala, badiliveka besazibhalile. Njengoba ngihlale ngisho ngithi uma une-date yokuvuma izono, akuyona i-date yakho nami. Qala ngokuba ne-date kuqala, bese uyaqala-ke uthenga ibhuku lakho ubhala izono. I-date engikunikeze yona ibhale ebhukwini lezono, ubhale usuku, inyanga, unyaka, isikhathi oyofona ngaso nenamba oyoyifonela. Wenzelani ukuthi uma kwenzeka kuthiwa update uWhatsApp kulahleka izinto noma kufreeze ifoni yakho noma beyintshontshe ifoni yakho, kodwa usuku olusemqoka empilweni yakho lokuzihlanza lube luhlezi ebhukwini lakho lokuvuma izono. So-ke bhala i-date yakho ebhukwini lokuvuma izono, ubhale ngisho inamba oyoyifonela, ubhale nesikhathi, usuku, inyanga nonyaka. Kuyokusiza-ke kakhulu lokho. Usungayibhala izono uma usune-date, ngoba i-date i-commitment yakho nenkosi uJesu, hayi nobaba uNsibande. Mina ngeke ngizenzele ukuthi izono zakho, kodwa kufanele senze izwi. Joshua chapter 7 verse 19 and 20. Uzivume kuye kodwa utshele mina bese ngiyathandaza.
kodwa kahle hle suke sesenza izwi yena ukuxolela usasibhala isono uma usibhalisise kahle njengoba ubezwa nje noma njengoba uzobezwa nje bekhuluma. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Angisho ukuthi abame abathanda ukukhuluma ngeexperience yabo basangaqhubeka kodwa hayi phela namhlanje kusho ukuthi kuzosiphoqa senze idocument yamanje uma besaqhamuka nangesonto elizayo sibe senze idocument yabo mhlambe sodina siwahlanganisa ngoba ngiyafisa kuba ifayile elilodwa elingena lapha ku YouTube. Uma kwenzeka inkonzo ithatha 2 to 3 hours kuyomvimba umuntu ukuthatha i-hour to 2 hours elalele nje abantu abehlukene bekhuluma ngokuthi kusemqoka ngani ukubhala izono ngoba they are being delivered there and then. So ke asikwenzeni bafowethu isikhathi sisekhona ngoba kuyeza ukuhlwa washo njalo uJesu lapho ngeke kusebenze umuntu. Ayike ngithe bese ngithi ngiyakhuleka kwase kuvuka indaba ukuthi ke ngibonge bonke abafakazile nabaqhubeka befakaza nje nangokunye befakaza ngegama elithi uJesu Kristu inkosi, befakaza ngomkhuleko uRoma 10 nokaMay 18 nangeminye umkhuleko wokunqoba neminye imkhuleko miningi imkhuleko ekhalezwi ehambisana nezimo obhekene nazo. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiphinde nginibonge nonke enisemkhosini ngokuhlukana kwezinsuku enizingenele emkhosini. Siyambonga uNkulunkulu senikhulile. Uma uNkulunkulu evuma sizocela ama-intercessors nge-first week kaJanuwari ngesikhathi sisemkhosini ka-21 days. 21 days fasting. Sicela ama-intercessors. Sisazo-communicate kahle ukuthi sizokwenza njani. Siwacela onke noma sicela ama-intercessors. Ngakho-ke ngiyacela befundisi ba-identify ama-intercessors. Identify i-intercessor. Omunye uyi-intercessor akazazi kanti omunye uyazazi. So uma ungazi ukuthi uzokwenza kanjani ngithinte sisenaso isikhathi inyanga kaMay le kodwa first week kaJanuwari sisemkhosini. Ngicabanga ukuthi kuzoba unyaka nonyaka njalo ku-21 days wethu kufanele kube ne-weekend yama-intercessor. Ngokubukeka ke kwesimo ama-intercessor abanye bayasebenza, so ke akujwayelekile nge-first weekend kaJanuwari abantu babusuke bengakabuyela emsebenzini ngaphandle kwalaba abangavali kodwa bathatha ama-leave. Kodwa ke kuzoba yi-weekend, so ke yokuqala kuJanuwari uNkulunkulu mayisasigcinile ngakalandi ibandla onke ama-intercessors ema-branchini onke asentabeni. Siyawacela ama-intercessors. Ama-intercessors asebranchini nebranch yasentabeni. Ngamanye amagama sicela ama-intercessors asentabeni kuphela. Kunesizathu esidala sifuna ama-intercessors asentabeni kuphela. Kunesizathu esikhulu kakhulu ama-intercessors asentabeni kuphela. Asiceli onke ama-intercessors, sicela wasentabeni. Ayike angibonge kuze kube manje. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asikuqeke sikhuleke singene enkonzweni. Ungakhohlwa first week kaJanuwari 2027. Uma uJesu engakasilandi sasigcinile inkosi ivuma sizohlangana. Uma kuhambe ngendlela esisahlela ngayo ngoLesihlanu, uMgqibelo neSonto, all the intercessors asentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Uma uyi-intercessor ungekho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabonga. Ngaphandle kokuthi uma lingakafika usuku uNkulunkulu ekhuluma otherwise, njengamanje kusame kanjalo. Ayike asiguqe sikhulekele inkonzo uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngosuku ngesikhathi nangakho konke osenzele khona. Kekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho njengawe. Siyabonga isidlo sosuku esizosithola manje sikamoya. Sibusise
uNkulunkulu wethu sibe ukuphilisa emalungeni ethu. Ushilo wathi okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ngenxa lesi sidlo sanamhlanje nesezinye izinsuku kwangathi kungagobhoza amanzi aphilayo kithina sonke, ilona loyo hlangabezana nomuntu aphiliswe lowo muntu ngenxa yokudla esikuthola ekhaya lezwi. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu, ubusisa ilona loyo ilalele lenkonzo. Mbusise uNkulunkulu wami. Uyazazi idingo zakhe, uyakwazi akakufunayo, uyakwazi akakudingayo kulomhlaba, kodwa mina isibusise esikhulu ngimcelela sona ukuthi angene ezulwini ngamasango ngosuku lokugcina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa, siyambonga ngendlela emangalisayo. Ake sidlulela. Yini abantu bengafuni ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi? Yini abantu bethi lokhu kungokwebandla lasentabeni akukhona okwabo? Othi-ke nginikhumbuze enye into. Kwaqala umuntu oyedwa wathi ayibongwe. Yini ngoba nawe uyasho ukuthi ayibongwe? Awusho ukuthi okwebandla elithize, kodwa kwaqala umuntu webandla elithize kwagcina sekusakazekile. Inkinga yakho ukuthi awazi ukuthi ubani waliphi ibandla, kodwa lokhu ngoba yakwazi ukuthi kuqale manje entabeni uNkulunkulu abeke ubaba uNsibande kuyo, awukufuni indaba, ungakufuni ngoba kusezwini. Ayibonge ukhona nezwini. Angiyibuzela nje, ayibongwe ukhona nezwini. Ayibongwe akekho specific. Ayibongwe ini ayike angidlule lapho. uKristu uyinkosi bese bethu uyabusa. Akukhona okwebandla lokho, noma lingakujwayela ibandla elithize, akukhona okwebandla. uKristu uyinkosi kusezweni lokho. Kuphela ukuthi kusele igama elithi uJesu, kodwa uJesu nguKristu. So lento iqisha ifana ukuthi thina silandela izwi kuFilip chapter 2 verse 11 othi izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi. Senza lona-ke siyavuma, akusikhona okwebandla and kunamandla. Mawulibheka leli gama uqole eBhayibhelini libhalwe ngama-capital letters. Ngakho-ke asenzeni izwi bafowethu, akukhona okwezwi. Ziningi izinto makushunyayelwe ezikhulunywayo, athi omunye praise the Lord, praise the Lord. Baningi bayakusho abaku-associate nebandla. Why? Yini-ke phoni bandlululo uJesu Kristu inkosi? Awuboni ukuthi uqhutshwa isitha indirectly, awunakile, ngoba liyashisa leli gama lomlilo, liyawashisa amadimoni. So kavele kwawena maye khona kuwa amadimoni ngeke usho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ishwa ukuthi awuzazi ukuthi unawo noma awunawo, but iqiniso lithi ngeke usho uthi uJesu Kristu inkosi. Ngethemba uyayizwa lento futhi uyayi-understand. So-ke kufanele sigadeke. Ngifuna abaseKorinte bokuqala chapter 12 ngoba kukhona indaba engifisa siyixoxe. abaseKorinte bokuqala chapter 12 kunendaba engifuna siyibuke lapha siyiphawule, ngoba siyatshelwa lapho ukuthi abanjani abashoyo. Mawuqala lapha kuverse 3 abaseKorinte bokuqala uthi ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu. Akekho nje umuntu ongathi akathuka uJesu kodwa ebe nomoya kaNkulunkulu. Futhi-ke akukho umuntu ongathi uJesu uyinkosi kuphela ngaye umoya ongcwele. So akusho noma ubani ukuthi uJesu uyinkosi, sikusho ngomoya ongcwele. Indlela okubhalwe ngayo-ke la kubhalwe ngamagama amancane ukuthi uJesu uyinkosi, kodwa mawusuka kwabaseFilipi uJesu Kristu uyinkosi. So-ke yikho-ke sikusho kokuthathu.
Kodwa akekho ngathi uJesu Kristu inkosi engakusho ngomoya ongcwele. So umuntu ongenayo umoya ongcwele ngeke akwazi ukuthi athi uJesu Kristu inkosi. Bengifuna nje ukuthi sidlule kulokho sikuphawule sikubone ngoba ku-powerful ngendlela emangalisayo. So akuyona into yebandla ukuthi uJesu Kristu inkosi. Akuyona. Izilimi zonke kufanele zivume zisho njalo. Bese ke uRoma 10 uma uvumile uyasindiswa. Iliphi elinye igama okufanele ulisho umuntu ayibongwe uyasindiswa? Cha. Mawuthi amen uyasindiswa? Cha. Mawuthi haleluya shumela uthi amen haleluya uyasindiswa? Cha. Bekufaneleke silisebenzise leli gama ngoba masivuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu inkosi siyasindiswa. Awuyazi uma bekungenzeka the whole world umhlaba wonke ubuzothi uJesu Kristu inkosi ubona izinto zenzeka. Hayi ubuzobona izinto zenzeka. Ayike wena ongilalelile usuzwile. Khona izwe silifundile ngempela sonto elibhlungu. Elithi okwazi ukwenza okuhle ngakwenzi kuyisono. So usuyazi manje ukuthi Jesu Kristu inkosi uyasindiswa. Mawungakwenzi ungakusho kuyisono. Finish. Ake singeneke ezweni lethu losuku ibifika nje le ndaba ukuthi ngicacise siye lapha kuMarko chapter 11 verse 24 lithi ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Sikhuluma ngesihloko la esithi ukukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Ngifisa ke sivakashele lapha Isaiah chapter 15 verse 28. Verse 28 nje. Yebo. Inhliziyo yolungileyo iyacabanga ukuphendula. Kepha imilomo yababi yaphafuza izinto ezimbi. Imilomo yababi yaphafuza izinto ezimbi. Athi noma umuntu ekhuleka ngoba unomlomo omubi kuqubuka izinhlamba kuye ngaphakathi. Ngoba unomlomo omubi ziyaqubuka izinhlamba. So udinga ukuhlanzwa, udinga ukuklina zingaqubuki inhlamba kuwe. Inhliziyo yolungileyo iyacabanga ukuphendula. So umuntu olungile before akhiphe emlonyeni wakhe uyacabanga. Alibuka ukuthi li right na. Uma libhekiswe kimi ngingalijabulela yini mina na. Inhliziyo yolungileyo iyacabanga ukuphendula. Ngisho ukukhuleka, inhliziyo yolungileyo ayithandazi noma ikanjani. Ngoba iholo umoya kaNkulunkulu uyasiza ngoba sikwazi singacela. Lisho njalo kwabaseRoma chapter 8 verse 25 and 26. Uma kungena u26 and 27 ningixolele akusabuyi kahle engqondweni kodwa baseRoma chapter 8 umoya ongcwele uyasisiza uyasilekelela. So inhliziyo yolungileyo iyacabanga ukuphendula. Kepha imilomo yababi yaphafuza izinto ezimbi. Umuntu omubi ukhuluma nganaki, umuntu omubi uyaphahluka, umuntu omubi ukhuluma izinto azisole ngazo ngoba unjani mubi. Kodwa inhliziyo yolungileyo iyacabanga. So think before you say anything. Ungavele uphafuze nje, ungavele udedele nje. Bathi ke ngesilungu une-mouth diarrhea. Mouth diarrhea. Yabona umuntu uma ene-diarrhea omunye uzayingcolise ngoba amabhleka awekho kuyayiphumela nje la ngemuva uthi isukuma ebheke etoilet afike sekonakele ngoba unani une-diarrhea. So umuntu uma ene-diarrhea emlonyeni uyaphafuza nje, uyakhuluma nje, wehle entabeni ukuthi ubani ulimele, ubani ujabule, ubani kwenzakalana akangeni lapho ngoba une-diarrhea emlonyeni. Zisho njalo Isaiah 15 verse 28 inhliziyo yolungileyo iyacabanga ukuphendula kepha umlomo yababi iyaphafuza
izinto ezimbi. Unjani owakho umlomo? Unjani owakho umlomo? Uyacabanga nje? Ake sibheke iZakha 28 uverse 9 sisephansi kwesihloko esithi ukukhuleka nokukholwa. Uthi uverse 9 ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho. Nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Ngamanye amagama umuntu ongalaleli umthetho, umuntu ongalaleli izinto ezisho uNkulunkulu, umuntu ongayenzi intando kaNkulunkulu, umkhuleko wakhe uyisinengiso. Yazi abanye abantu abayazi lento le. Bayakhuleka nje kanti umkhuleko wakhe uyisinengiso ngoba akawulaleli umthetho. Uphendula inhliziyo yakhe mase kuziwe emthethweni. Bese uthi uyakhuleka, uNkulunkulu abhekele umkhuleko wakho ube isinengiso. Unjani wakho umkhuleko? Awusona isinengiso. Uyalenza izwi likaNkulunkulu. For instance, lento ebesikhuluma ngayo lokuvuma izono, izwi likaNkulunkulu. Yikho ukukhuleka nje abantu bengasindi. Yikho ukukhuleka nje izinto zingenzeki, udina usuthi uNkulunkulu uyashesha ukuzophuza ukuphendula. Angiyazi lonto iphumaphi. Kodwa iphuma kulabo abantu abangafuni ukwenza izwi likaNkulunkulu. Ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho, nomkhuleko wakhe uyisinengiso. So uma ufuna umkhuleko wakho wamukeleke, yenza intando kaNkulunkulu. Ngibuyele emazweni kaPetro lapha kuchapter 10 wezenzo. Uthi uPetro nembali ezizweni zonke omesabayo uNkulunkulu ayenza intando yakhe yamukeleka kuye. So kuze umkhuleko wakho umukeleke, yenza intando kaNkulunkulu. Kuze umkhuleko wakho umukeleke, mesabe uNkulunkulu. Ngoba ezizweni zonke omesabayo nowenza intando yakhe yamukeleka. Ngavele ngakhumbula uJona ephoswe esesemkhunjini engakaphonswa olwandle. uJona ethunywe eNiniva yena wabheka eTharshishi. Ulele amatilosi emkhunjini ayaxakeka ukuthi umoya ongaka ozosigumba ukucela kodwa kwenze njani, uqhamukaphi lo moya. Mabeyaluza ethi umphathi womkhumbi, hawu kunendoda elele, wendoda kutheni wena walala? Ulaleleni ngempela kukubi kunje sikhuleka. Benza unkatho lwamudla uJobe. Bathi uJona, bathi weJona, kanti wena ubani? Usukaphi? Uyaphi? Wayesesho-ke ethi uyisikhonzi sikaNkulunkulu ophilayo, udalile izulu nomhlaba. Bavele bathuthumela. Bathi wenzeni kuye? Because bayamazi. Bayamazi. Yini oyenzile kuye? Wachaza-ke wathi ngiphonseni olwandle ningaze nife nonke ngenxa yami. Mhlambe leli khaya lihlupheka kangaka ngenxa yakho. Ubiziwe emsebenzini kaNkulunkulu, awufuni ukwenza, uyaresista. Selingaze life leli khaya, selingaze libhubhe leli khaya. Mhlambe libanjwe indlala engakaze uzoyibona. Kanti wena uqinisa ikhanda, awufuni lokuthi hayi ake ngisebenze ngifuna ukwakha ikhaya. Alakheki. Alakheki leli khaya. Hayi ake ngisebenze, ingane zami zifunde, aziphasi. Maziphasile aziyitholi imisebenzi. Buse uyayekonza umsebenzi kaNkulunkulu uthi ngoba imina engondlala ikhaya. Kanti igolide nesiliva likabani? Yekani ukupostpone ukusebenzela uNkulunkulu ngoba kusafarisha nabanye abantu abangahlangene naleyo nto. Kusafarisha umndeni wakho, kusafarisha abantu bakini ngoba uNkulunkulu ufuna wena uzwathuke, uzuthuke. Ngakhumbula umfundisi osiphathele ibranch yaseMpumalanga eNhlazatshe esichazela nje kade sinenkonzo ekuqaleni kwalonyaka ukuthi uNkulunkulu wesembize kaningi. Bekugulwa la ekhaya, kulimala ingane la ekhaya ngoba eresista ubizo lukaNkulunkulu. Ungaliresist, ungenzi njengoJona. Uthunywe eNiniva ushona eTharshishi, kwasisafarisha abantu ohlangana nabo, they will suffer ngenxa yokungalaleli kwakho. Lalela-ke, take up your arms, thatha izikhali zakho zikaNkulunkulu,
Thathani ikhali zamaKristu nihlome siphumeni silwe bafowethu. Umsebenzi wethu kulokuhle kuze siliqede ibanga lethu sikuphelelise ukukholo. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kungako kwenkonzo yanamhlanje siqhubeka nasesihloko ukukhuleka nokukholwa. Uzokhulekela abantu bangasindi. Ibandla lakho liyasafarisha. Yini na awuyenzi intando kaNkulunkulu? Yenza intando kaNkulunkulu. Uthi uPetro nembala ezizweni zonke. Omesabayo nowenza intando yakhe uyamukeleka kuye. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngicela siguqe sikhuleke. Simbonga uNkulunkulu wethu ngakho konke akasenzele khona. Uyasithanda uNkulunkulu wethu. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga Nkosi nangayo lenkonzo. Siyabonga nangalesi sikhathi. Sisize Nkosi sisebenzise. Sisize Nkosi sithenge iqiniso singathengisi ngalo. Sikumele, sikufakazele ngoba umqhele wethu yoba mkhulu ezulwini. Siza bonke abantwana bakhe ezindaweni zonke. Basibone isidingo sokuvuma izono. Basibone isidingo Nkosi sokuma esikhaleni. Ngiyawakhulekela ama-intercessors ebandla. Asize Nkosi walekelele. Ngicela konke lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Sesifikile emaphethelweni enkonzo. Ubaba uNsibanda uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.